Iziguli zasesifundazweni iKwazulu Natal zifuna ukuthi uNgqongqoshe wezemali uTito Mboweni uma esethula isabelo mali soMnyango wakhe aqhamuke nesixazululo ngenkinga yemithi engenele kanye nemigqa emide ezikhungweni zezempilo zikaHulumeni kulesifundazwe. uNgqongqoshe wezemali uzokwethula isabelo mali sika 2020-2021 ePhalamende namhlanje ntambama. Ukuqinisekisa ukuthi uHulumeni uyisebenzisa ngendlela imali kanye nokuqhamuka namasamasha okugwema ukusashazwa kwayo izinto ezilindeleke uma uNgqongqoshe wezemali uTito Mboweni esethula isabelo mali sakhe. Kepha kufanele abhekane ngqo nezinkinga zemihla ngemihla zabantu emazingeni aphansi. Izikhungo zezempilo KwaZulu Natal nazo zinezinkinga zazo. Izibhedlela eziningi zakulesifundazwe zihlala zisematheni njalo ngenxa yezinkinga. Ubudedengu bazo budla imali yoMnyango amabhiliyoni amarandi. Ukungeneli kodokotela besifo somdlavuza, ingqalasizinda yokusebenza eshodayo, ukugcwala kwezibhedlela nemithi engenele, izona zinkinga ezinqinda ukusizakala komphakathi kulezi ibhedlela zikaHulumeni wesifundazwe. The medication that's never here for the people. So what do people do if there's no medication? Where do they go? Especially diabetic people. People that get seizures and etc. Where do they go? Izinyunyana zezisebenzi zezikhungo zezempilo zifuna ukuthi amalungu azo asebenzele esimweni esigculisayo. Siyavela nesiphakamiso sokuthi yandiswe nemali eyabelwa lomkhakha. We are expecting the Minister of Finance to make a public announcement that all the outsourced services like your security, your cleaning, your catering are going to be insourced so that we do not spend quite a lot of money on service providers. Iziguli eziningi ezisebenzisa izibhedlela zikaHulumeni zikholwa ukuthi uhlelo lwe-National Health Insurance luzoyenza lula impilo yazo. Lolu hlelo lulindeleke ukuthi lube selisebenza ngo-2026.